Hayibo kanti ingane yini esikoleni namhlanje? Hawu, pho wangivusa kanjena. Hayibo phela kulezi manje ingane fanele abathi ihambile. Ingane ayikho. Ingane ayikhiephi? Angithemba ungithiwa wakho izolo uceliwe ubalekile. So angimazi nami ukuthi uyephi. Wena, uyazisa usuthini kumina? Ingane uyazi ukuthi kephi? Ingane angiyazi, ibalekile, angiyazi ukuthi iyephi. Sengishilo nje. Wena, umthetho wakho ulale kanjani wena ingane ingekho la endlini? Manje ungivusa kanjani mangabe ungivusa kanje? Ngoba useless. Yabo nje kuba inyumba kwakho lokho. Ulala kanjani ngakho ingane ingekho la endlini? Ngilalile. Ungangibuzi futhi usingenyumba endabe ngizala ke mina shembona umuntu ongazali. Ba ungazali? Yes, wena ongazali. Uthatha lokho. Ngithathaphi? Wena wazi lokho? Namhlola bo. Mina ngiyazala ke bhuti. Wena, sengumhlola manje mina. Hey, ungeke please. Cela unginike nje uxolo, ngidinga ukulala. Ngazi iphuzu. Othi ngihambe ngofuna ingane yami, ngoba ngihlale kanje ingane yami ngazi sikephi. Ayi awuhambi impela uyifuna ingane. Vele mhlawumbe yona into ekude kuyona leyo. Phela ungangibuze ukuthi izandla ngigezanga yini noma ngigezile. Izandla zigezwa uma uthifuna abantu abakhona nama visit. Ngwana wami angifuni ukukhohlisa. Yabo lento okudubula beyamjida mfethu. Ayikho very well. Into engoresha kakhulu leyamjida asimazi ukuthi ungubani. Ungaqhamuka nje uzoqhamuka uzotshela ama stranger ukuthi uyazi ukuthi ubani wabulala umuntu wakho nani. Kahle kahle uyena umuntu engimbona ukuthi mina uzokhoza ingabani. Phekwa lokho uzokhipha ulayini ukuthi lo mjida akabulawa lo wabulala umjida wakini. Awusulethi ngoba bese wadutshulwa lo muntu wafa. Pheli. Nesho ngana nswapha. Awunayisho. Mina ngimdubula ngithi. Phele bafethu, kwasekuqaleni ngangikukhuza. Yazi mfethu ngokwami ehlami, uobvious ukuthi lo mjida lo kunenhloso anazo mfethu. Usebenzisa wena. Ukubona iqiniso okufanele ahambe emaphoyiseni mfethu. Bawuthi nenhloso ayifeza kwangisiza lokho ngoba ngakwazi ukuphela umshana ngithi. Kanjani mfethu ubulala umuntu? Inhloso yami kwakuthi ngimpele. Angikutshela kwasekuqaleni ukuthi ngenza noma yini mangase ngimbone. Ngambona inhlanhla yami lo ukuthi lo Dumalini lo wangitshela. Angithi. Yazi wena you are missing the point. Ngeke mfethu ubulale umuntu ngoba nakho wabulala umuntu. Ujike futhi zombulala edlangalaleni. Lo mjida uma ngabe kwazi ukuthi azokhipha le information ukuthi nangu umuntu wabulala umjida wakini. Angithi thina sazi ukuthi bona bazana kanjani. Asazi. Isifezo sokubulala umuntu mfethu kumele kube ukubulawa wena. Ngoba ngasho ukuthi akwanele ukuthi aye ejele. Abuye futhi ngiphinde ngimbone ngokhaya. Ngenze njani ngimbuke. Fele bafethu, cela usebenzise ikhanda lakho. Lo mjida lo uzothini mawukuthi uyasuka futhi yena ayotshela abantu bakubukala lo mjida wamdubula ubani umjida uDumi. Ayotshela abantu bakuba ukuthi nangu umuntu owadubula umuntu wakubo wambulala. Uzothini wena? Umthemba kangakanani lo mjida? Hayi come on my bro. Yazi angazi yonke lento izongisiza ngani mina. Obegcineni kwenzekile ufile umuntu. Phele angikwazi bethu nje. Juice noma amanzi? Noma yini? Ya. Okungana. Ungali. Okay. Ngichat. Awuthemba phela. Uthome ngomela ngazi. Manje umubhiya. Ubhiya mshana. Mshana. So far nomisho lapho. Okay. Wenze bebreak lebule sengayeka ihunters. Ngokuzela amakhelwane. Ngizokuzela. Balungu uyazi nje. Utshwala bungeni la ekhaya akekho. Namabhodlela wekho right usambe la ekhaya endlini. Shesha ngomeka. Shesha. Yazi ukuthini fanele? Phela anobe nikhuzana nalo mngani wakho. Siyazwana lo mngani wakho lo uyakhohlwa ukuthi ikasisi la akana nhlonipho.
Qoqo. Qoqo la ekhaya. Bani? Hayi bo mina baba. Hey Bo. Boys udliwa yini kwenze njani? Story city. Ey, ngicela ujikele ngale kitchen ngoba sengilahle ukhewa la egate-ini. Okay. Hey, ubekwa yini wena la? Hamba la. Hamba la. Hayi Bo Feleba, ungamxosha kanjani umuntu eze kumina? Uyayazi umkhuba walo muntu. Wena hamba wena. Hayi Bo, phoze ungahambi ubizwe yimina, uze kumina ngithi, cela ungahambi. No, ngizohamba. Boys please ngiyakucela kusho mina ngicela ungahambi. No, relax. Uze kumina ngithi. Ngizohamba Nkosi. Okay. Hey, ngithe hamba la waloku unwebe. Wenzani Feleba? Wenzani? Yini lento yenzayo? Wenzeni? Uphushalani indaba uze kuwena yini? Ha. Madoda, ngakusesa? Mina baba ngoboys. Ngeke ngafika esikhathini esingaphambili la. Kuno double tail bengifisa ukuthi sibonisane ngalo mntana. Oh, bake bangitshela ngawe boys. Awungene bakusikhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyajabula ke ndoda ukuthi usufikile. Mina ngumkhize, imini baba wala ekhaya. Aw, khabazela kamava. Ngiyabonga ukuthi ngize ngikwazi ke namhlanje ngikubona. Njengoba sengishilo ukuthi nangu boys isibongo lo. Kade ngifisa ukuthi ngifike la ukuze ngizokhuluma nawe esikhathini. Sona besingekho ngenxa yenkinga ethi kodwa ke. Hayi, ngiyajabula ke ndoda madoda mosoze wafika. Wafika kwangixaka kakhulu ukuthi ngathola ukuthi umuzi usudayisiwe. Manje angazi ukuthi umuzi wadayiseka kanjani ngoba lo muzi owami. Kodwa okungixakayo ukuthi umuzi sawuthenga thina. Nginanamaphepha agunyaza ukuthi umuzi lo ungowami. Angiyakuzwa konke lokushoyo. Kodwa engifisa ukwazi ukuthi nawe uthenga kanjani umuzi ngaphandle kwami ngoba phela umuzi ubiza mina. Umuzi ke thina baba sawuthenga kuSindi. Ngokwazi kwami uSindi ube nelungelo lonke lokuthi umuzi awudayise. Kona igama lakho liyavela. Kuyavela ukuthi kukhona umuntu owuboys kodwa ke lo muntu ongasekho osashona. And kunanomuntu oyiwitness yakhe uSindi. Osondelene naye kakhulu okuwudumo. Bathi udumisani awudumo udumo. Siwa ngashona. Lo Dumo kuthiwa uwitness yokudayiswa komuzi wami. Kunjalo nje baba. Wena ngokwamaphepha abhalwe phansi athi wena washona.
so uSindi lokho bekumnikeza ilungelo lokuthi awudayise umuzi. Andike okunye ngeke kuze kukusize ngalutho ukuthi uzokhuluma nami ngendaba yomuzi ngoba yonke lento ihamba ngomthetho. Into engicabangayo ukuthi wena fanele uhambe uye emthethweni uvule icala ufake icala ngize namaphepha angigunyazayo ngomuzi nawe uze nonakho. Angicabanga ukuthi khona okunye ongaphandle kwalokho. Yazi khona umunye umqondo usuvuleka kumina. Kodwa ke vele ke into edinga wena. uSindi akuyingoduso yami. uDumi umngani wami. Kodwa ke ngibonga kakhulu ke ngolwazi osunginikeze lona ngalabantu abakuthu. Imina mfethu. Ungivele gehle ukukhuluma. Yeba, sangibona mina. Bona ukuthi njani. Samkhumula into samkhumula emablocksini. Khuluma kahle, sikhuluma ngabohlanga ngabo. Usukuzenza umuntu ongasidli lutho wena. Hayi, Usukuzenza umuntu ongasidli lutho wena. Ananza mungula niwe uthola lapha egroundini. Imina ke lo. Nansi unyobani okukela malini? ngazi lutho mfethu ukubeka isibhamu sikhuluma mfethu umuntu owazileyo ukuthi ufeleba mfethu. Uphe lo fele bokho. Ukhombisa Wasa. Zishap, fika kwenzakalani? Ifusak. Kena nidlini. Kena nidlini man fusak. Phakathi fusak. Ya. Ubona intsumu singibulala. Ubani? Fele, khuluma mfethu wena wazi. Khuluma mfethu naku lo muntu. Khuluma fela, khuluma. Ese sibhamba ngizokhuluma mfethu iqiniso. Khuluma. Mfethu akekho umuntu oyisithumile mfethu. Wabulala umshana wami, mfethu ngangibhekela umshana wami, mfethu wambulala atholakala emotweni yakho. Watshela ba uthi mina wabulala umshana wakho. Mfethu umuntu wafika wangitshela yonke into mfethu uDumi. Yena ngafika la ngithathela sonke isicelo wathi ukusuka nokuhlala kwale ndawo. Thina. uDumi. Kwathi lo mjito uDumi. Lalela Fele. Yazi uDumi yena ke owabulala umshana wakho. Umthatha umfaka ebhuthini yami. Bangifree ngoba ufuna ukufeza inhloso zakhe. Hayi. uDumi wasebenzisa yini ukuze afeze yonke lento afuna ukuyenza. Ngoba yena ehluleka ukuzenzela ngendlela yakhe. Uma ucabanga kahle, ngangafike ngibulala umuntu. Hambe ngimfaka ebhuthini yemoto yami. Ngibona ukuthi lento irisk. uDumi kunje kungenxa yakhe. Kunezinto esizibangayo thina sobabili naye ezizaziyo. So yena uyahluleka ukungiqonda ngqo. Ingakho wagcina esebenzise mina. Uyangijwayela uMadumi. Usebenzisa mina.
angijwayele uMadumo. Asangisebenzise kanje pho. Phela busiyamazi ke manje umuntu obolela umshana wakho. Uma uthi usakholelwa ukuthi mina nasi spam. Ngikunikeza ke second chance ke manje ukuthi ungibulale. Mfethu, cela ungixolele. Kwakungawona inhloso yami ukuthi ngikubulale. Angenze ubuhlungu benhliziyo ukukholelwa ukuthi wena wabulala umshana wami. Mina ke Feleba ngoba ngihlakaniphile. Ngiyayazi ukuthi impilo ilwa kanjani. Udumo ngizomkhombisa ukuthi ilwa kanjani. Wena ke usiyobona ukuthi umisa kanjani ke malana indaba zomshana wakho. Hey. Umuntu ocishe wafa Feleba umphetho mfethu. Ayudumi ngizomkhombisa. Ivula phela boys ingene. Akhiwe baba. Hey boys. Kamanda. Uright kodwa mngani wami. Hayi no right. Hamba kanjani wena? Ya ngiright. Ngayizwi into yakuvelela. Ngiyaxolisa kodwa bese uthi ngafiki ngizokubheka esibhedlela. Oh ya. Wayizwa noma uyayazi? Uyangixaka ke manje umbuzo wakho. Ukhuluma ngani? Lela Dumi. Ngiyazi ukuthi ngibuka njengesilimo. Kodwa ngifuna ukuthi ukwazi ngisona isilimo. Hawu mngani wami. Ngoba lento ngithi ngicane, yavele yakhula nje manje. Kwenzakalani ngawo? Awubheke nje nama ngisaqhubeka ngengisilimo. Ngibiza ngomngani wakho. Ukuthini boys? Engathi ngengikwazi ukumelana ne-attitude yakho. Ngoba phela ngithi ngizokubheka manje, usungikhulumela into engingayizwa. Uma unenkinga nami baba, ucela ukhulume. Lala ngitshele wena. Yazi ukuthi wena wonke osemva kwayo yonke lento le. Ukuboshwa kwami, ukudayisa komzi wami, nokudutshulwa kwami. Wena wonke. Yazi lempi usuyilwile isikhathi eside. Ukufanele ukwazi ukuthi ngeke uzuyinqobe. Mina ke ngizokukhombisa ukuthi indoda ilwa kanjani. Kuhleke mosiwazi. Mangale inkulumo yakho ungitsheleke, uyangithreatenisha noma uyangichallenge? Angikuchallenge, angikuthreatenishi. Wena hlala nje ubuke. Ubuke le movie ezokwenzeka. Lalela lana boys. Ungazani nje ungisabisa. Ungicatha ungathathi intombi yami bese kuvele kuyaphela nje. Lalela wena usikhuluma into ongayazi wena. Usindi kwakuyingoduso yami. UkaKhesaru kwakubuyela kuKhesaru. Usikhuluma into ongayazi. UsuKhesaru manje wena. Hawu. Yazi Dumi, bathi awubazi abantu, wathi wakhulela ehlathini. Hayi ke mngani wami. Awuyidlaleke le movie. Mina ngifees for yona. Awufele bangekhambi ngangakubona phuma phela. 5 parties. 5 skippers. 1 DJ. DJ Manex. Sebasaga.
manje fele babambezela. Ingwenya zomile zifuna ubumnandi asambeni. Awumancane phethe indaba yeingwenya bro. Yazi bese ebusuku bengihlaselwa amaphoyisa. And uyabona futhi labantu banayo yonke information ngami bafuna ibhanga. Usho kanje fele so labanike wena. Angazi mfethu yabo. Kodwa manje umuntu engicabanga ukuthi angabanika yonke le information ade bekhuluma ngayo ilo mjida lo ufika. Indaba onisolufi. Sike sathestana naye mfethu. Kushuthi uzobe inkinga ke indaba yalofi wakho. Ngapha njengoba ehlulekile kuloko kuqala asimazi ukuthi ucabangani. Andiwari nginayo mfethu ngayo lo mjida. Ngiyasola ngathi uzowancinza amaphoyisa ukuthi thina sadubula lo mjida wakho uboys. Indaba yalofi wakho. Fele kufanele sheshe simnqande lo muntu. Ungazi kuye kude. Yiphi indlela esingamnqanda ngayo ngicabanga? Fele ubuze answer nje. Into simbulala phela ayikho enye indlela. Ungaze kunakale mfethu soyenza nini lento? Ayifeleba ke sithi uyibamba lapho manje. Sobe sibone nazi ingwenya sambe nisojabula baba. Tumtum oza la phela ithini? Uba lapho. Feleba anginamuntu lapha ngene ebhasini. Uzoshaya uvukayo nami ngizoshaya uvukayo. Hayibo, kade ngosibora ngithina phela somile futhi sifuna ubumnandi. Oqasi nesicimene nane radio nje. Kahleni. Ubumnandi ngizokuthola. Kokhathala mina. Bo sisters ni right what? Hey serious, besicela nizivele radio bana please. Sawudayisela umkhizi bengifuna ukutshela ukuthi sihlukana nolokhu balandela labantu balapha yana. Lalela Sindi, ungazodlala wena. Saningi manje safanele senze ngalo muzi. Ngisakangazela abanye amaphepha manje siphinde siwudayise lo muzi. Izogcina isibophisile lento lesenzayo. Ayikho right mina sengiyasaba phela manje and nalabo abantu labana banakho ungireport ukuthi wena unokufika khona lapha uyabahlupha manje. Ngiyazi ukuthi uyayidinga imali, nami ngiyayidinga imali. Njengoba sakwazi ukuthi senza siqaleni siwudayise lo muzi ayithole imali. Sangaphinda sikwenze lokho umuzi ukutatazela wena. Sizoba nemali eningi. Yabo le fraud esayenza lapha yana. Kwaba wrong kabi ngoba lento ingasifaka ngishejele soboshwe izandla neenyawo. Ngifuna ukutshela ke mina ukuthi manje ngisahlangene nendaba yokudayisa lo yamuzi loyana ngisafuna nje ungifake khona. Sakhokhelana saqeda ngithi. Okokuqala wena weza la kumina. Ukuthi manje utatazela wenzani angiyi-understand into yakho. La ungenile sesi akuphunyi. So yekela mina ngenza umsebenzi wami ongiqashela wona usingwenza. Manje masolokhu ukhuluma into kanjena mina ngididisa manje. Hayi uvula amehlo mama uphaphama. Ufuna ukwenza wena kwenze wedwa uma ufuna ukushona phansi wedwa mina nje angisangeni ziqhubekele wedwa uzenzele wedwa nje lezo zinto zakho lawo ma-fraud akangena ngihlangene. Mina I drink. Ngiyabona. Okay. Hawu ngiyabonga indlela ongamukela ngayo. Bese ngitshela ukuthi uyangizonda emva kwezinto esengizenzile kuwena. Kanti ke khulileka Sindi. Azi indlela engikuthanda ngayo. Ngithanda ukudlula imali yeqolo. Ngiyazi ukuthi yonke lento obuyenza ubungayenzi ngokuthanda. Futhi ubungazenzeli wena. Kodwa khona umuntu obekwenza zona izinto. So wena khulileka. Mina engifuna njengamanje okufanele kwenzeke kumina nawe ukuthi sibambisane. Kunalempi lokufanele siyinqoba. Into esizoyinqoba ngayo ukuthi mina nawe sibambisane. Wazi wangihlekisa boss ukhuluma ngemali eqolo. Hawu awusho ke boys le mpilo othi ufuna silwe sibambisane. Engifuna uqale ngikucacise kwena. Ukuthi uDumi kuyona yonke lento ebeyenzeka kumina. Uyena. Ukuboshwa kwami uyena owangiframe wafaka isidumbu emotweni yami. Nokudayiswa komuzi wami ngiyazi ukuthi uyena o-involve. Futhi ngiyazi ukuthi uyena wayiphusha wena. Okwesithathu ilokulimala kwami njengoba ngicine ngidutshuliwe nje.
konke lokho futhi kwakamaqhinga akhe. Hey, ngingazi ukuthi uyena wakuframe. Into ngifuna ukuthi mina uDumi simfundise isifundo engaphinda sikhohle impilo yakhe yonke. Ngisalapho nje. Awusho kwenzakalani ngengane? Ingane ngayizala asengishiye esibhedlela. Base bayi-adopt kodwa sengiyazi la i-adoptelwe khona. Ngenxa yenkinga-ke engangibhekene nazo yabo ngabuye ngashonela umama nokuthi nama ngasesebenzi nje kwase kukuningi nje kakhulu. Manje-ke usukazama ukuxhumana nabantu aba-adopt ingane yethu? Ya, seke ngazama ukuxhumana nabo kodwa akukho kutheni engakhuluma ngoba ngafika kukhona umama wekhaya waphoqeleka ukuthi angibuye ngibuye sekukhona ubaba wakhona. Sendingakujabulela lokho ukuthi usuyazi la ikhona ingane yethu. Istep sokuqala-ke kusukela manje ngifuna sisithathe ukuthi sihambe sobabili siye la ikhona ingane. Emveni kwalokho-ke sobe sesibuya-ke sisitila-ke indaba kaDumi ngoba ngifuna simshaye phansi, hhayi ngokumbulala kodwa yena uzofephila. Ya, yena uDumi uyadeserve ukuthi afundiswe isifundo kukho konke asekwenzile ey'mpilweni zethu. Yazi ukuthi kuthanda kanjani. Lento yenza kumina yazi angiyithandi futhi ukuthi ingane yami futhi uyihambise komunye ufana ngikhona mina ngobaba wayo ingane yami shaya omunye ufana ngepenalty. Angiyithandi into yenzayo. Love ngiyaxolisa yazi but isimo siyaphoqa. Uyazi nawe uthi awunalutho. So mina ngizama ukusiza ingane yethu la. Kodwa nje ayingiphathi mina kahle ukuthi thanisana into yenzayo. Angikho right ngayo ngiyayibona into esho kodwa nje angikho right ngayo into yenzayo. Kodwa phela kusiza ukusho njalo ngoba akho umzamo ngawo usebenzi nje. Winto nje eyifuqela insangu nje mina ngizoyithini ke leyo nto. Stand kodwa nje angikho right. Kunento eyenzeka la ngolesihlanu. Ngolesihlanu sahamba saya eklabini. Masifika lapha ngatholana nomunye ubhuti. And into engikhumbulayo sagcina silalile nalo bhuti. Manje into engiphethe kabi kakhulu ukuthi salala ngaphandle kwecondom. Manje ngoba ngidla amaphilisi nje ngicabanga ukuthi ngibe ngimtshela. Kodwa ungamtshela kanjani umuntu loyo nto? Uzomqala umthini nje? Uzumtshele vele ngoba yini? Ngoba phela umuntu wamthola eklabini lawo. Ngoba ngiyamthanda olwamuntu. Futhi mangenzeka nje ukuthi ngazi ukuthi usefile ngabe kuyicala lami lelo. Ngiyamthanda olwamuntu. Awukodwa mngani, uthando olungakalona seliqhamuka phi? Ngomuntu nje wambona eklabini. Sungaze umtshela indaba ezingaka. Ukuthi ngambuka ngamthanda mngani. Uzothini mangabe kubulala amezwe into enje? Cela ungazami ungishintsha umqondo ngoba manje sengimfonelele futhi usendleleni uza la usulate ngalokho. Qhubeka mngani nami ukuthi ngakutshela. Sandwa sami awuthemba lami lulu boy uthanda wena akekho umuntu ongangenela nalo uzama ukusondela zomtshela ngizomgojela ngifuna ukuphupha lonke kushela ucela uyavukuzeka wena hlala ngokuthemba kuzobona izinto ezoyilungela Mngani please ungamtsheli bandla ufike ixoxele izindaba ungamtsheli uzoyifaka imbalo lwami uthanda lishabalali angangolwandle liflowa njengamagagasi but into kumele uyazi izithaphele nekhathali thina kuphela singalahlani noma kunjani singagive up funa ukwenza unkosikazi kumina uhlala indlovukazi abazondayo singabanaki ithemba mina ungangabazi dali sibrekhele rekhodi kuze kulamula igodi walesi sifiso sami ngisho noma bangathi tepaydeyo noma uthando dali livutha amalengabi Akutshela nje ngase ungavele ungifonele. Manje usungifonelelani yini wangisusha nje? Ngiyaxolisa nami ukuthi bekubalekile kuyaphuthuma futhi. Yini ebalekile kufanele sikhulume mina nawe? Khuluma ke ngizwe ngoba ngijahile mina.
Madume yakhumbula ukuthi mina ngalala nawe ngaphandle kwekhondom ngalalanga sibuye eklabhini. Pho mina ngenzeni ngalokho? Hayi ukuthi ngifuna ukuthi uhambe uyojeka ngoba mina ngiyagula ngidla amaphilisi. Wena ungazongihlanyela wena. Ongangitshela ngani before silala uthi uyagula? Indaba uzongitshela manje. Madume yakhumbula nje nawe ukuthi salala emotweni futhi sasiphuzile. Lalela wena dude. Uma ungayazi into ozongitshela yona, phuma la emotweni yami. Ungaphinde futhi ungifonele. Okuqala nje imoto yami ngikhuluma nawe ifile ngenxa yakho. Hamba la. Phuma la emotweni yami. Hawu Madume ngithi ngizama ukusiza nje. Ungisiza ukunuka, ngithe phuma la emotweni yami wena. Na udodo lo. Hayibo sengikhohlwa ukuxoxela phela. Ngaya phela kulowa muzi la aba-adoptha khona ingane. Oh ya ngiyakhumbula. Qagela ukuthi ubaba bakhona. Umnumzana womuzi nje. Hayi, uDumo ubaba wakhona. Ubani? uDumi ukuyena wa-adoptha ingane yami and ushadile uhlala nomfazi laphayana. Ngafika-ke nje futhi khona-ke wanxoshisa okwenje nje wengezwa mshini nje. Ethi phela nayo ingane yakhe le. Udumo. uDumi lo wakumngani wakho. Hayi ukuthi uyadlala. Hayibo ngidlala. Ya. Yazini ke manje. Ngicabanga ukuthi sona isikhathi esi-right ke manje lesokuthi sim-attack uDumo. Uzakhokhe yona yonke lento ayenzile ngempilo yami. Hawu, wasukhuluma ngempilo yakho, ezethu zona impilo. Wasubala impilo yakho wedwa nje. Phela mangabe ngikhuluma ngempilo yami, ngihlanganisa nonke. Hayi ngeke. Angivalile ngaphandle. Mangabe ngikhuluma ngami, kusafana ukuthi ngikhuluma ngani. So ngiyaxolisa ukuthi ngacacisa ukuthi yena ngikhuluma ngathi sonke. Bese ngithukile bese ngihlamba phela ususivalela ngaphandle. Hayi bo ehlisa umoya, awu. Manivala kanjani ngaphandle? Abeke kusiza la. Hayi kahle. Shukela, sunyukile. Ungahle uhlupha zayo. Yazi ngicabanga ngala sithanda sihleli, kumbula ngize ngiboshwe. Angike into kansela amaphoyisa. Hayi, ngathuma kona ke. Hayi, ngathatha nje la ukuhlala. Kazilami, Mfowethu. hey, azajabula ukukubona. Hayi, jabula mina kazi. Ubani ke lo? Osamboni. Hayi. Indodakazi yami nje leyo Zandile. Usekhule angaka. Phela umuntu usekwaba yiboshwa phela, usephuma eminyakeni. Manje akasakwazi ukubabona. Kazilami. Ngiyabonga ukuthi ufike Kazilami. Lo engihleli naye ngoduso yami lena. Usindi. Ngoduso yami iminyaka. Noma sike saba nenkinga ngasathi unyamalelana nawe, ngicabanga ukuthi uyalwazi ke nawo udaba. Ukazilami ke lo. Ngicabanga ukuthi uyamazi, sengeke ngakhuluma naye esikhathini esingaphambili. Yena ke lena ngikhuluma ngaye. Indodakazi yakhe ke lena njengoba abeseshilo. Anibona, ngijabula ukulazi. Hayi, jabula kakhulu. Kazi la. Awungitshele mfowethu ngempela. Kwenzakalani ngawo ngempela? Wangena amajele ongena ezibhedlela kwenzakalani ngempela kazi lami? Waphithizela nje mfowethu. Hayi ngeke kazi ngeke. Awukhulumi kahle abafundisi. Kwenze njani kazi lami mfowethu? Hey kazi lami. Emhlabeni mzima. Yazi njengoba bengena ngiphuma amajele nasezibhedlela, umuntu owenza yonke lento lena. Umuntu obomngane wami omkhulu. Futhi ngangathemba ukuthi yena. Hayi ngiyakuzwa ke mntasemzini. Manje wena kazi lami ke siphi isinyathelo ocanga usithatha ke ngoba phela uthi umngane wakho la. Kazi lami kulokho. Manje senze into ephuzayo. Ngizothi kazi lami kulokho akwenza uDumo.
udumene umngane wami lengikhuluma ngayo. Angisiboni isidingo sokuthi sengaze ngiphindisele okubi ngokubi. Yena lokho akwenza kumina kulungile, wakwenza kwamlungelo owafuna kumlungela, kwangamlungelo okungamlungelanga. So angisiboni isidingo sokuthi nami ngimcabangele ukuthi ngaba khona into engiyenzayo embi yena. uNkulunkulu uzobona. Hayi ngezwe ukhabazela. Ngiyacabanga ukuthi wena Gcwabe kube iphutha nje yabo lonto. Lama complain ofika nawo ngiyezwe ukuthi hayi akuyona into eqhuma ngokumina. Uhleke ndoda kufanele usulungisa. Ngoba into engixakayo labantu abalane befika lapha bezothi umuzo wabo. Kanti mina yonke into ngayikhokha ngalo wamuzi. Ayikho imali engikweleta ngalo wamuzi mina. Naleyo ukuthi wena uyafika lapha uthi kunemali engikweleta yona. Eyani leyo mali? Njengoba ngishilo nje Gcwabe ukuthi misunderstanding ngisho nje cathi kwaphambana amaphepha. Babe engangibanika bona. So zama ulungise. Labantu abalane befika lapha bezothi umuzo wabo. Uzama ukukhuluma nabo, angifuni ukubona umuntu ecaluza lapha. Ikamkhize lapha. Hayi njengoba usushilo Nkosi yami. Cha uthi njengoba iphutha liyenzeka baba. So dedele igazi. Sengiqedileke baba. Ah kuyazwakala baba Nkosi yami ngiyathembisa ukuthi akekho umuntu ozophinda kuhluphe. Sakhokhelana kahle yonke into ehamba ngomqondo. Ngingajabula ke manje kanjalo ndoda. Hayi ngiyathembisa Khabazela Gcwabe. Ngama-million. Hey, ngeke indaba zamabhano izinto ezibiza kanje. Cimba omncane lo. Kodwa manje yabona uceliwe usekhuliwe. Kunalo umuntu abuya acabangela uceliwe nje akebeka imali ukuthi uma eqeda umatric kufanele ehambe eyofunda kiphi college. Hayi uqinisile ke lapho. Ima-ke nesenika ngaxoxa indaba ukuthi ufuna ukuba yini uma eqeda umatric. Asikaze sixoxe yazi. Kodwa yena wathi nje impela hayi uyimisela ukuthi uma eseqedile nje isikole impela ufuna ukuthi uma eseqeda umatric afunde nje impela aqhubeke. Baby girl. Uqedile nje lokudlala? Sengikhathele futhi ngisengihambile. Kumele sihambe uzothola into ozoyidla. Baby girl, angifuni ulamba nesithando sami. Awuyazi nanti sikhuluma la nobaba wakho awusho. Ufuna ukwenzani uma usuqeda isikole? Mina mangifuna ukuba udokotela mase ngidala. Indodakazi yami, the one and only. Ayo ngiyayithanda le nto ke sithando sami. Asambeni ngisothola into ezodleka. Mocha. Lalela-ke ndoda. Umuntu lanithi nambulala laphana nizange nize nimbulala. Ukhona uyaphila. Futhi kufanele nikwazi ukuthi uyingozi. Hayi, mina bese ngicabanga ukukhohlwa indaba yalo muntu. Umuntu sengaze aboshwe phela lento. Namaphoyisa kumele adlale indima yawo futhi. Angiboni kuyise eli right lelo lisho. Iliphi right? Phela into esiqale kufanele siyiqede. Awusho Duma. Lalela ngiyabonga mfethu ukuthi unginike yonke le information onginike yona yabo. But wangikhathalela kangaka. Yabona Feleba kunobhuti wami owashona ngendlela esingayiqondi ukuthi washona kanjani. So abantu abanze njengoboys ngiyabazonda. Njengoba kwafa umshana wakho nje nami ngithanda ukuthi ke la ungcono afe. Uboys umazi kangakanani? Ngiyamazi yena kodwa hayi ngalondlela. No bese ngibuzela nje mfethu ukwazi ukuthi anginayo ni crutch mhlawumbe before. Lento esenza ukuthi mhlawumbe uzumfikiselela izinto ezimbi ungamcabangeli nje into enhle yabo. Hayi mina nje ukuthi ngimncane nje lo mthaka. Nangalesenzo kuyasenza-ke nje kumshana wakho. Manje indaba ungakhethanga kuye emaphoyiseni wafuna ukuza kumina. Phela boba iphutha nithi ngizokubhekisa. No hayi, angisho ukuthi oba iphutha. Cha ngizwa ngathi angiblame manje ukuthi ngafika mina ngizokubhekisa ngayo yonke lento. No hayi, yazini. Angisho njalo mfethu. Kodwa kusalayo uzomthola lo mjidi ukuthi ngibone indlela yengozi ngayo yabo. So ngitha ngimbe nje. Kodwa kusalayo ngizombamba mina sure.
ungene endlini ngeza manje. Awu makhelwane. Makhelwane. Hamba kanjani? Hamba kanjani? Hayi ku-right. Hawu cele unjani sisi? Hey nami makhelwane ngibulawele isizungu nje lapha ekhaya. Sengithi angizokubheka nje nawe. Hey wanenhlanhla-ke makhelwane ngoba nami ngiyayifikela nje manje nomama akekho. Hawu, bengithi uyena nje lo hamba naye. Hayi umama incane lo ngihamba naye. Hey nene ibende madoda. Awusabi nje ukuthi angafika unkosikazi. Ukubo lo futhi sisaney'nkingana naye. Awungitsheleni kwenzekeni. Hey kodwa kulungile mfowethu. Hayi akuyona yethu vele le. Phela wena usufana nomfowethu ngeke ngakuxoxeli. Iyashisa insimbi emshadweni. Yabo inkinga engibhekene nayo la endlini. Kube kuya ngami ngaba angizange ngize ngishade kwakhona. Ngoba even inkonzo yasekamereni mina ngisayazi. Wena makhelwane awungitshele kahle. Wenza ngani ukuthi uhlale wedwa? Hey, mina into eyenza ukuthi ngihlale ngedwa. Ngisaba izifo. Ayikho into engiyisaba nje ngengculazi. Ey, wathinta indaba enkulu. Makhelwane, usondele uzohlala la. Ey, makhelwane. Wathinta indaba ngokuthanda indaba engculazi. Ey, nami nginenkinga. Kusanda kuthola okunye nje nami. Emva kwalokho siyidakele nakho siyiphuzele salala emotweni. Bese silalele kuzongitshela ukuthi kunengculazi. Usigaza ngangitshela ngazi ukuthi uzongitshela kanjani indaba nje. Baba. Kusho nonkosikazi wakho ngenzeka ukuthi usumthelelile ngegciwane. Baba, sobe siyiqedele lento manje. Obheseni. Hayi, makhelwane. Ake ngibaleke ngathi ngishiya isitofu lapha nasisi-ona. Ngisakhumbula kodwa kahle mfowethu. Makhelwane bengithi ngisazocela ingane. Hayi mfethu, hayi sobuye sikubone lokho makhelwane. Nifunani manje nina? Ehlisa amaphaphu baba. Singangena endlini. Endlini kabani? Ungazongibhedela. Nifunani? Dumi, le attitude yakho ngeke ize kusize ngalutho. Sizolanda ingane yethu. Eseniyahlanya ngampela nini? Nisukalela nisuke khona nizofuna ingane. Khona ingane yashara. Ngicela ngihambela la. Ningazongibhedela nina. Baby, awunikezele nje amaphepha. Lalelani. Uma ningafuni niphume kabuhlungu la kwami. Ngicela nihambe. Ngoba oqala nizongihlasela. Hawu baba, ma. Yeni, nithele enganeni yami. Usunengane uyithatha wena, wazi kahle ukuthi awuzali wena ninomfazi wakho. Wazi kahle ukuthi wena nomfazi wakho niyinyumba. Uceliwe lo ingane yami. Wazi kahle wena ninomfazi wakho ukuthi naye adopta lengane. Eyami ke lengane lena. Yabona Sindi nino boys nizongibhedela. Angi-adopta phi ingane mina? Angihlangana phi nani? Wena cela yonke endlini. Lalela ke Dumi. Yakubona ukuthi ufudumele. Lamaphepha lawo walahla ungafunanga kwafunda. Wona acecisa ngokubala ukuthi ingane eyithu. Uma ukuthi wena uyaphikisana nalokho, usungahamba nawe uyokwenza eyakho i-DNA test. Uma ukuthi ke uyahluleka lapho ke sesingahamba siye enkantolo. Lapha ke okuyophela khona indaba.
Wabuye ngathi awukho nje right kwenzelani? Sangisana kwenzelani? Wangekho nje right kwenzelani? Ukuthi ngibona lento esiyenzayo engathi ayikho nje right. Hawu uqhaye umnini ukubona lokho. Kona sekunesikhathi ngikubona. Khuluma kanjani kanjalo? Yazi mina kumanje nje ngikhuleke ingane yakho. Hayibo. Ungayisho kanjani le nto? Ushadile nje wena. Futhi wazi kanjani ukuthi yami leyo ngane? Lalela lana ke Andile. Ngicela ukuthi uzwe kahle. Le ngane engikhulelwe eyakho engangingcabazi lokho. Mina nomyeni wami sesina 4 months kade nje sagcina ukuhlangana. Le ngane eyakho nginesho nje yalokho. I'm 2 months pregnant. Kodwa ivumele kanjani into nje ukuthi yenzeke? Hawu Andile, ubulindeleni wena mangabulala ngaphandle kwekhondom ubulindeleni ucabangani? Manje yenziwa njani ke into manje? Hayibo, mina vele nje bese ngidecide ukuthi ngizodivorce umuntu engimfunayo ngifuna wena. Ngidinga wena eduze kwami. Hawe, angifuni ukushada mina. Awusho. Ugcine nini ko check igazi? Hawu, ungangibuza kanjani lo mbuzo? Ungase sihlale isikhathi eside kangaka uvela uqhamuke nje nemibuzo kanjalo? Uyazi nje bade ngiphumile. Bengiye kulo muntu wakho. And ufika wangitshela into engishaqise kabi. Hawu, utsheleni. Uthi unengculazi. Ingculaza uyithatha. Uthi wahlangana nenye intombazane bathandana nayo, walala naye emotweni. And emva kwesikhathi izomtshela ukuthi fanele ayo-check igazi ngoba yona inengculazi. Hayi leyo into eyenzakalile kusho ukuthi yenzeke vele mina naye singasahlangani. So wena khululeka nje asinalutho. And ima ukuthi awuthembi singahamba siyo-check ukuze sithole imiphumela e-right. So nje khululeka. Yes. Hey into ezofanele niyazi ukuthi mina le ngane le angizange ize ngintshontshe. Kunomthetho elandelayo njengoba ihleli la. So nani mawuthi ninenkinga ngalokho, sithi le ndaba yofanele iphelele khona enkantolo. Hey, awukahle ukusisabisa ngenkantolo wena. Celiwe ngene endlini mama wathatha impahla zakho sambi. Uceliwe akahambi la. Akayindawo uceliwe. Mina ngiyahamba mina futhi wena baba uhlezi uthuma phambi kwami. Shi le ngane senifunza ushefu. Ngene uthatha impahla zakho wesiswami. Efusa akhompahla uzoyithatha la. Uma uthi niyayithatha le ngane hambani nayo nje noyithengele zayo impahla nami ngemali ngoba lezi ezila zathengwa ngemali yami. Wow. Well done, Dumi. Uthatha isinqumo esi-right ke manje. Uthatha isinqumo sobudoda. Kodwa eyami nawe ayikaphili. Sisi siyahamba nawe. Wena ngaboshwa wasala waphila impilo yokutsetse la. Wazi wathenga umuzi obukhazikhazi. Udonsa kanzima ejele enxa yakho. Ephilile kamnandi. Baby, enzakalani? Ubavele lapho. Hey angeke kancane nokuhlala phansi. Sorry bhuti ikhadi lakho liya-decline. Awunawo ucash esandleni? Decline kanjani?
Iyasolisa le moto. Kade siqale uyilandela kimi. Nomzana, awusizame incwadi baba. Okay baba. Wendoda, yini nemoto yakho ihambe nge-number plate ye-Corolla ibe i-BM yona? Number plate Corolla. Hayi akuyona number plate Corolla. Kwenzakalani madoda ngiyazi mina le number plate. Wena ungazosihlanyela wena. Wabuza thina ukuthi ekabani le number plate. Ithini esibuza wena nje? Kanti kwenzakalani la? Hayi baba akuyona number plate yami. Mnumzana, uyabona na udaba uthi lithini? Siyakuthatha manje. Awunike usatsheni okay. Feka awushayele le moto mfethu usilandele. Uma ntombazana, woza. Uzongena kule moto amaphoyisa. Khuleka sithando sami into encane le ngizoyilungisa. Lalela ke njengoba ungekho khona abantu abafikile la bathatha uceliwe. Hayi mhlambe kungcono ke lokho for uceliwe. Bathe babazali bakhe njengoba wazi ukuthi sam adopt. Kunokuthi nje ahleze ehleli la ekhala elalelene nawe ungithuka. Ayi urice nje mangabe uthi uhambile. Uyazizwa uthini wena? Kuyasho ukuthi awunazo lento ekuthiwa yinseke. Awuyazi ukuthi into enjani lento ekuthiwa yinseke. Boys, Mr. Manzini lo. Mr. Manzini, uBoys lo, umkhwenya wami, umnikazi walo yamuzi lo. Manje pho mina ngenze ngalo. Cela relax baba. Ya understand ukuthi kungani uxwaye mangabe uzugama lami futhi ungibona ngiqhamuka noSindi. Ngoba uyakazi ukugake nakwenza. Ngihlangene noSindi ngidayisa umuzi wami. So angizeleke lokho namhlanje. Khona engizeni ngakho. Mina ngazandamizi angidayisi nje mina ngimizi ngazongisukela. Lalela baba, ngeke sizule ukuphika. Manje bulu ukuphika kwakho uzozungenza izinto engafuni ukuyenza. Manzini, relax. Asisile ukuzolwa nawe lana. Kuphela sizodinga usizo lawo. Yini phela ngisize ngayo? Ndoda amadoda ngobona umsebenzi wakho muhle kakhulu. Ikakhulukazi ke lo enawenza ngihlangene noSindi ukuthi ngidayisa umuzi wami. Kodwa ke manje ke ngifuna ukuthi ungezele khona. Kunomsebenzi engifuna ukunikeza wona ukuthi udayise umuzi. Ama details ukuthi ukwenze lokho uzanikezwa yimina. Sekubuwena ke ndoda ukuthi wenza njani. Okay. Imuphi lo muzi ofanele udayisa? Ukephi nendawo? Ya. Yakhuluma ke manje ndoda yamadoda. Baby, awunikeza zonke ama details. Manzini, umuzi okaDumi usePine Town and usendaweni eright futhi mkhulu. Sizokwenza imali enkulu ngawo. Uyazi nawe into edinga la ngezi. Yebo ngiyazi. Into okunye kokugcina ngci. Uma sesiqedile ngale deal, angifune lutho ezongihlanganisa nawe. Mina ngikwazi ukusebenza kakhulu kanje, uyazi. Qala wena wangisukela. So manje usungilethela nabantu engabazi ukusebenzisa kakhulu kanje. Siyacela. Vele uma wenze kahle lo msebenzi ayikho into yophinde ngihlanganise nawe mina.
Njengoba wazi-ke Sindi ukuthi sisebenza kanjani, eqaleni sisebenza kahle, ungathola i-percentage. Lana kumi kanjani? Cela ukwazi, njengoba nisengiqhubekela ngale ndlela. Eqaleni nanisebenzisane kanjani? Akuba u-50-50. Ha. Kambe kanjalo manje. Izinto eshintshile. 28. Yawuthatha noma uyawuyaka? Khona kunzima kakhulu ngoba phela lo 20% onginika wona ama-transfers wonke lawa azobenzile. Kodwa-ke sena ngizothatha. Ngiyathanda ukusebenza namadoda asheshayo. Ngaba into yanini ke baba? Ya hayi khona ngathatha noma 4 months. Uyahlanya. 4 months? Sesingakhulumela-ke 3 years. Usadlala namanje? Lalela ndaba ungazongisukela mina. Oqala nje nini wena Sindi wasuka weza la kumina uzongifuna ukuthi ngidayise umuzi. Manje sengikhulumela lo dodo engikhulumelayo. Oqala sefake ngifuna umuntu ozothenga umuzi. Ngifuna amaphepha azofraud, ngikhokhele nabantu. Konke lokho ngeke ngikwazi ukwenza ngo1 day. Hayi kahle madoda angazongisukela phela nini. Hawu. Lalela ndoda. Ngikunikeza 3 months. Angithi uzwa kahle. Ngikunikeza 3 months. Samba. Amakhuma lonto ingaphela. Sengaze kuphela performance mina ngajabule endlini. Mawuthi khona inkinga phela ngitshele silungisa. Hayibo, Duma ukahle. Ufuna ukujabula, ukujabula kanjani nenyumba? Wena wathi nginyumba nje, manje uzojabula kanjani nami? Ngesikade khona de bekujabulisa nje zolo lokho. Wena kodwa futhi manje ufuna uzojabula nenyumba, nowakwazi nje ukuthi kwenzeke lokho. Hayi nkosikazi, akuyona indlela yokulungisa izinto le. Ungenzeka nje ukuthi isikhathi sebesingakafiki. Mina bengicela nje ukuthi wehlise umoya, sizame lento. Dumi, akho sikhathi esingakafiki la. Wena awakwazi ukulikhipha lelo gama ukuthi mina ngiyinyumba. Ungithoka even phambi kwengane. And manje uzokhuluma ngendaba ngesikhathi asilungise ayingeke. Nyumba, awakwazi nje ukulikhipha lelo gama phambi kwengane. Awucabanga ukuthi ingane ithini? Ngiyinyumba lelo gama nje. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi zami ngitshetha asikhohle nje ngesiphinde mina nawe sihlangane. Hayi Dumi, ungakusho nje lokho okushoyo nangendlela ocabanga ngayo. Mina ayikho nje into ezoshintsha. Lokho engikushoyo ngimile nje kukona. Okay ke emva kwalokho yini yenye ezokwenzeka? Wathula manje phendula phela. Ngifuna ukwazi mina ukuthi kusuka namhlanje simiphi siyapi. Kanje naye. Loza ngawe mina usuke. Okusho ukuthi uyangithuma ukuthi ngihambe ngiyothenga. Impahle ngale kuyathuswa nekhaya. Khuluma nawe wathula nje. Mfazi, ngiyabuza kuyathuthwa yini ekhaya? Yazi bakithi, wabuza i-answer nje. Yazi kungenza isilinda nje wayilokho. Wena uma ucabanga impahla mangabe ehlele edaningi nama-suitcase kugcwele nje ucabangani? Kufika nje engqondweni yakho. Musa nje ngenza isilinda umela nami. Ngamanye amazwi ufuna ungitshela ukuthi uyahamba.
Ngiyahamba lokho kusho nje kuyikhona. Thina sena indawo okuhlala la ekhaya, so that's why ngidecide ukuthi ngcono ngihambe. Ngoba kwalo mshado wethu awusekho nje. Kuyinto efile nje engekho. Nalo muzi-ke uyadayiswa. Udayiswa uba umuzi. Owami phela lo muzi. Ngathi ubuze late kodwa kusala umuzi uyadayiswa. Yazi nafazi useyisa. Awufakile ngisho iduku futhi la emzini kababa. Yabo kule inswenge lekushisa ngayo nje ngisaphumuza ikhanda. Yiphi phone yakho? Ngoyenza mfana yami. Kodwa ngifuna Hayibo. Wena yakho ngiyayibuza ngifuna. Yiphi phone yakho? Uzoyenzani? Ngifuna konke ngifuna ukuyibona. Hayi. Mina ngikubuza indaba zamafoni akho. Mfazi, ifoni yami nawe neyakho. Yona mfazi, yiphi phone yakho? Uzoyenza mfana yami. Konke ngifuna ukuyibona. Ufuna ukubonani? Mina ngibona ngasefonini yakho sengakhathala iyona so ngayitshela ukuthi nje noma ukuthi libele ngibhetshane ifoni yakho. Wena ufuna ifonani ifoni yami? Hayibo. Umuntu uyazi ukuthi ungena esitolo athenga ifoni kusekwe yakhe. Angazi ukuthi umuntu mase ezobuza amafoni abantu uhlanganaphi. Ngixoxoza bo. Makhumani ngiyakhuluma nawe nje, yiphi phone yakho? Hayibo. Kodwa bakwethu wangilibela ungibelesele indaba yefoni nje kwenze njani? Ifoni angiyani ukuthi ngiyibeke busy kabi. Manje ngoba ayina la uyaphika. Uyayilelani lento le? Uyayilelani yiphi phone yakho? Uzoyenza ifoni yami? Konke ngifuna ukuyi-check. Kufanele ngihlale ngibheke ifoni yakho. Yazi uyifune ngesikhathi esirongi. Ifoni wahluleka angazi ukuthi nje wahluleka ukuyenzani. Ngaleso sikhathi umshado uthola samnandi. Kwakumele abe ngaleso sikhathi ekobheka ifoni yami. Manje it's not the time. So please msulebele ungibelesele indaba yefoni. Ifoni ngeke uzuyithole and into ke ngicela ungilalelisise kahle. Into esele manje it's divorce. Mina nawe. End of storage. Ongivisa. Wami endleleni manje. Chodlola Dom. Ayikho indlela. Ngithe ngicela ukudlula. Ayikho indlela. Yazi. Kahle beyini uqondeni ufuna ukwenzani? Uqonde nje, awuxoxele. Cha mina ngifuna ukwazi ukwenzakalani ngawe. Iphi phone yakho? Indawo manje ngifuna. Uzoyenza ifoni yami. Kodwa ngifuna ukuyi-check ngiyasho. Ucheckani? Ibo, ucheckani? Lalela Dom, ngikhathele mina idoru zakho. Yabo nje ubone lezi empahla ngale. It's because ngiyahamba, ngikhathele wena. Wena ufike watshola ngikhala ngapha nangapha. Wangibukenisa namakhelwane, wangibukanisa even nengane. Uphucele kuyimanje. Angisakekho 3 dollars zakho. Ufuna ngenze njani? Wena okokuqala ubungithuka, ngiyinyumba. Ungibiza ngawo wonke amagama lawo. Buthi mina lokho ngifila kanjani? Ngikhathele imisebenzi yakho, uhlulekile ukuphatha kahle umshado wethu, uhlulekile ukungiphatha kahle, ukungihlonipha, ungingazisa njengonkosikazi wakho. So ngiyahamba. Ubungithiwa ngayo yonke indlela, ungalali ngisho even nala ekhaya, wamithisa. Buthi mina lokho kufila kanjani? Ngiphatheka kanje njengonkosikazi ohlezi la ekhaya, owenza everything. Kodwa kumnandi utetemuka nje around even nala emphakathini. Iphi nale ntombi yakho ekhulele? Unesho ufayile ngane yakho. Wena uyakwazi vele ukwenza ingane wena, uyakwazi. Kodwa wazi ukukhipha nje igama lokuthi nje uyinyumba wena macele bla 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 uyangisho nje. Cha ngibukanisele shem nezwe. So ngiyahamba, ngiya ekhaya, ngizophumuza ikhanda. Ikhanda lami liyaduma. Ngiyathemba ukuthi uyangizwa ukuthi ngithini. Ngikhathele Dumi. Why bungiphilisa ngale mpilo vele? Akusizi nje ukuhlikihla ubuso. Vele kuyashisa nangaphandle, akusizi. So manje ubona kuyisikhathi esiright lokho usungithethe uyahamba. Ngcono ngihambe ukuze ngiphile impilo emnandi engizohlezi ngijabule. Lo mshado wethu akusekho ukujabula. Ngihlezi ngikhala ngaso sonke isikhathi, uhlezi uwenza nje umathanda wakho. So ngiyahamba, into esimele manje it's a divorce. Indawo ungahlali nami phansi. Ngihlale nawe phansi kanjani? Lokho ngakwenza kwaze kwaba yikangaki. Kwaze kwaba yingangakudumi. Cela ungitshele. Kanti nawe awuyalwanga yini ukuthi emshadweni kuyabekezela? Ngayalwa ngibekezelile kwaze kwanele. Nganele manje. Nganele. Yabo nje le ring iyangishisa. Awukahle manje. Iyangishisa nje. Angisayidingi le mnini wami.
So angi-understand ukuthi mhlawumpe uma ngabe ngithi ngidinga i-divorce ngifuna ukupholisa ikhanda njengoba ngihamba nje ngifuna ucabangisise kahle lokho. Uzoqala ngakuphi? Sisothe kahle lento indaba ye-divorce yethu. Ngoba angisawudingi lo mshado lo, ungihlukumezile, bengihlezi ngikhala ngaso sonke isikhathi. Even kwale ngane le bengiyithanda uceliwe, angimazi nokuthi ukuziphi inkalo. Through imisebenzi yakho. Makhumana uma usuthi usudecide kahle, mina ngilonge ngincenga. Ungaphinde ube umcondo wakho la ekhaya ngoba mina ngilonge ngincingana nawe. Angisana inhliziyo yokuncenga. Angisizwana. Baba usho, koze kube nini ngempela umfowenu evalele ngale yedwa? Nkosikazi, noma ngiyazi indaba yalo mfethu lo. Baba, ngiyakucela, ehlisa umoya uhambe uyokhuluma naye ubhuti wakho ngale. Especially nje behleli yedwa nje, mhlambe khona inkinga abhekene nayo. Njebe mina-ke ngumfazi wakho nje kuzobe ngazi ukuthi angikubonisi ukuthi umnaki. Uzothi uthini mama? Mina ngiphikisana nalento oyishoyo. Inkinga ukuthi awumazi lo muntu. Mina ngimazi kangcono wasekhaya. Uyalo lo muntu mana kuphikisa yonke into ayenzayo nje iwukulo. Ngizozama lento oyishoyo kodwa nje ayi masemba amancane usuzongilalela mama. Ngicela uyokhuluma naye okugcina-ke manje. Angiyithandi le mpilo ayiphilayo ngalena. Yabo le mpilo ayiphilayo akuyona impilo engaphila umuntu. Le mpilo ayiphilayo uphiliso kwesilwane. Ongcono uhambe uyokhuluma naye okugcina uze ukuthi uzothini. Hayi okay mama ngiyakuzwa ngizozama. Awubungenze into yokudla lapho. Mbona kuhluleka kuzanyiwe.
Bafo. Njani bafo? Yebo, funa ku-anyanisi. Qobele lapha phakathi. Yini waqoya bafo, wenze njani? Bafo. Ngithanda impilo ephilayo. Yabona nje into edla. Unendaba ongakhulumi bafo. Sikhulume ukuze usizakale. Ngani bafanele ngize ngikhulume kanjani nawapha ngakutshela ngathi ngiright. Namhlanje sazongishumayeza. Bafo, ayikho into right yona bafo. Ayikho nje into right yona. Yini ngempela inkinga yakho bafo? Yini nje lento edlayo? Yini odla udli anyanisi ne-rice? Bonye uyivalele la endlini uphila ukuphara manje. Into ephilela nje ukuyivalela la endlini. Buku uhlele emjondolo kwenzakalani emzini wakho bafo? Kwenzakalani kunkosikazi? Kwenzakalani emotini zakho bafo impilo yakho uyiphila? Usukhetha ukuthi uzoyivalela nje la kanje. Kantini inkinga yakho bafo? Khuluma bafo kusizakala, khuluma mfethu. Indaba bafuna ngithetha ngigoduka kuona. Ngisuke la emzini wakho. Kodwa kade ngabona wena nomfazi wakho aningifuni. Uma ukuthi awungifuni mfethu ngitshele ngihambe ngibele ekhaya kamaphumulo ubaba ngazi abe nankinga. Ngalo ke ngibuza wonke lo mbuzo ngibuzayo. Bhuti angeli nawe. Angeli, hayi futhi ngoba ngakufuni. Umfowethu uyigazi lami, ngeke ngize ngilahle. Phela nje singizama ukuthi usizakale. Ngobani impilo engibonayo ephilayo ayikho right. Ayikho right. Buka indlu ohleli kuyona. Unomuzi, uhlele emzini nje, uhlele endlini nje. Buka into oyidlayo. Hey bafo mina ngidinga isizo lakho. Wena umuntu ongamsiza la uyedwa, hamba usiza unkosikazi wakho lapha endlini. Uhlukane namphansi. Cela ungisize ungenzela kanjani. Hayi, okay bafo, ngiyakuzwa. Qala iphepha ufunda ubone ukuthi kwenzakalani la ngaphandle. Umuntu wahlula ukusiza unkosikazi wakho ozosisanganela naye. We don't really have to fight. We can really sort this out. Mara uso, we don't really have to fight. We can really sort this out. Mara uso, emakhoneni kodwa ekugcineni izoshintshela bheka uthume bethu uyasi kodwa izinto zimjikela bawuthi uyambonisa bevela avuke isikhwela lela la mfana wami okay ivari ngidlela okay sethuke ngisho unkosikazi wakho ambiza kenyuka wathi achaza shema umntana omuntu omshedli ngaduka hawuduka uyangithuka omshedli ngaphuma nale ngane ethoma ngayo-ke awushema kusiye ya leli gama obiza ngalo unkosikazi kahle kahle la izuwena inyumba kwashuka